ivesi lokuqala kuya kwelesishiyagalombili. Iba nomusa kimi uNkulunkulu ngoba abantu bafuna ukungigwinya. Usuku lonke bayangicindezela belwa. Izitha zami zifuna ukungigwinya usuku lonke ngoba baningi abalwa nami ngokuzidla. Mhla ngesabayo ngiyakwethemba wena uNkulunkulu, ngiyakudumisa izwi lakhe. Ngithemba uNkulunkulu, angikwesaba. Inyama ingangenzani na? Amazwi ami ayawahlanekezela usuku lonke. Yonke imicabango yabo iqonde ukungona. Bayabuthana, baqamekele, baqaphele izinyathelo zami, njengoba beqamekela umphefumulo wami. Bayaphunyuka yini ebini babo? Diliza izizwe ngentukuthelo, uNkulunkulu. Ukuzula kwami kubalile wena. Yetha izinyembezi zami egabheni lakho. Azikho encwadini yakho na? Indaba yesibindi kulolu hambo lukaShembe ingenye yezinto ezinkulu ukuthi uma umuntu ethanda ukuphelela kulona noma ethanda ukufinyelela lapho kuyiwa khona, ethanda ukufinyelela kuShembe, ethanda ukungaphunyuki esandleni sakhe nasekubeni umntwana wakhe njalo nje ngalesi sikhathi esikuso nasezweni elizayo. Abe nayo uma umuntu engenaso isibindi lapha ephakameni, sokukholwa, angisho isibindi sokuyiphakamisa, angisho isibindi sokwenza okubi, angisho isibindi sokuthakatha noma sokundila noma sokuphambana namazwi kaShembe noma sokukhuluma kabi ngoShembe nesokucabanga izinto ezimbi ngoShembe nangalo muzi wasephakameni. Ngikhuluma ngesibindi
inhliziyo ethi angisoze ngabuyela emuva lapho ngavela khona noma kwenzekani, noma ngificwa okuhle noma ngificwa okubi, noma ngificwa kweswela, noma ngificwa ugula, noma ngificwa izitha eziningi, noma ngificwa untandane, kodwa angisoze ngabuyela emuva lapho uShembe angithatha khona wangigeza, wangigcoba ngamafutha asephakameni, wangembesa ngengubo yakhe emhlophe yasezulwini. Lapha ephakameni mningi umsebenzi uShembe awenzayo ongenziwa yithi, ukusikoqa ekwedukeni kwethu asibuyisele emkhondweni wakhe, endleleni yakhe eqondileyo, endleleni yakhe engcwele, nangokwembatha, nangokukhuluma nangezinye izinto, nasemgidini abanye abantu bebekhona izinto abangazenzi ngendlela efaneleyo, njengendlela uShembe asho ngayo. Kodwa athumela umuntu abakhumbuze ukuthi lokhu kakwenziwa, akukhulunywa emgidini, akwenziwa lokhu kwenziwa kanje. Uma umuntu usuke engashaya ihlombe ingoba usuke ulayini, manje kulayini ushaya ihlombe akahlabelele, akukhulunywa izindaba ngoba kusuke kusenkonzweni kakhulu. Nengane inwele azingabi ile ndlela enje, asifane nalezi ezami nje ezingenziwe lutho, ezingagcotshiwe amafutha uzelula. Angesabi umuntu aphume nayo ingane endlini athi asambe mntanami siye emhlanganweni kaNkulunkulu, uhamba kodwa necala, uhamba nesiphambeko. Isibindi sokwenza into ephambene nomthetho kaNkulunkulu, yinto ekhona nayo, njengoba sicelile nje kumakhosikazi ukuthi iy'nhloko lezi abazifakayo abaningi neza kwaZulu neza sesilungwini, ukhona iy'nhloko ezifike izolo lo, ngicabanga ukuthi inkosi isikhothele, asizazi ukuthi zavela kanjani, kodwa ngoba uNkulunkulu uyasilungisa usibuyisela endleleni, masivume ukuthi singabe sakwenza lokhu okuphambeneyo, senze lokhu wathi asikwenze. Kodwa abanye abakwesabi lokho, neminyaka 10 izophela bengakwenzile. Isibindi ke leso sokuphambana nezwi. Ngesabatha leli esisuka kulona sihlabelela ingoma ehamba ihambe ifike lapho ethi khona
imbala unaso isibindi sokuhamba ngale ndlela, idwala elihleleleze lezikabaningi. Ibingakhulumi ngaleso sibindi sokuhluka. Ibikhuluma ngesibindi sokukholwa. Isibindi sani? Isibindi ngoba izinto eziningi ezikhona lapha kule mthetho eyashiwo uShembe ziyasinda, azilula, nakhona angikholwa mina ukuthi zisinda ngoba ziyisindela ngokwazo. Ukube izinto zasemhlabeni ezimenyezelwa emhlabeni akusizo izinto zasezulwini, ngabe zilula, ngabe wonke umuntu ugijimela kuzona manje ezamenyezwa. Kodwa ngoba izinto zikaNkulunkulu noma siyibona enyameni, kodwa lapho zikhona semoyeni, zikuNkulunkulu, sihamba naye. Uma usuke wethwele ijoka lazo, wethwele igama likaNkulunkulu, ziwumoya, ziyesinda-ke ngenxa yalokho. Uma isibindi sokuqhubeka noma kunjalo noma kufikani uqhubeke kuzo lezo zinto ungenaso, akubi lula ukuthi ufike lapho. Akubi lula ukuthi ufike kuShembe. Akubi lula ukuthi uphelele lapho ephakamile. Le ncwadi engiyifundayo ngekaDavide, wayeyinkosi yakwa-Israyeli enkulu. Lokhu akhulumayo kuyo ucishe kuyisibonakaliso esiphelele sohambo lomuntu omNazaretha. Abangani babayingcosana, izihlobo zibayingcosana, izikhathi ezimnandi zibayingcosana. Izikhathi eziningi kuba ngezezitha, kuba ngezomntandane, kuba ngezokweyiswa ubukelwe phansi, kuthiwe kuyinkhona lokho. Kuba ngezokungabi namfowenu, ungabi nadadewenu, noma unabo enyameni, kodwa inhliziyo yabo ibe kude nawe. Abanye nokufa bacabanga ukuthi kodwa uSibani uma ngase kwenzeke ukuthi afe kungaba kunani. Abanye abantu esinabo lapha bayakwazi lokho. Siye sithi ma sikhuluma nabo izinto ezinye eziwusizi olwaphethe, ezidinga ukuthi abane babo noma udadewabo umndeni nje basize. Athi umuntu ngedwa, wedwa kanjani abafowethu bayangizonda, abayithandi le ndlela engihamba ngayo, bayifuni. Noma ngithi abangisize bachase uyokusiza uma ubuya ngapha ngakithi, ma uselapho qhubeka kanjalo, usize wena.
bakwa-Israyeli sikhona isikhathi esinjalo esake sabafica esizukulwaneni esithile. Ngifisa sengathini ngeze ngaba isizukulwane esifana nabo kuleso sikhathi. Endleleni behamba noMose, bahamba kwase kufika le ndawo engikhuluma ngayo ngalesi sihlabelelo esithi baba ngilolu hambo losizi nenyembezi. Beswela izinto eziningi, noma bengeswele bahamba kakhuni. Kanti lapho uNkulunkulu ayebasuse khona, wayebasuse ngesandla esinezinto eziningi ezimbono nezibonakalisayo ukuthi uNkulunkulu nabo. Kodwa bahamba bafika kule ndawo lapho kungasekho khona mlingo, kungasekho khona sinkwa, kungasekho manzi. Nezwe ababelethengisiwe babona bengasafiki kulo. Ithemba lase libashiya nesibindi sokukholwa sasesibashiya. Baqala manje baxabana noMose. Abanye bathi kwenziwa yini ukuthi lezi zinto uNkulunkulu ayesiqalise ngazo wasiweza ulwandle, wabulala amazibulo kaFaro na yonke inhlobo yento, mazibulo aseGibhithe na yonke inhlobo yento, zingabe isenzeka na? Yini ngathi umoya kaNkulunkulu awusekho kuwe wena? Sehamba nje. Khona okwempela asafiki ngani kulelozwe okwakuthiwa siyakulo. Sibona sengathi uNkulunkulu sakushiya wena. Sewungena ukusitshela. Ma kungenjalo sahamba kakhulu kangaka na? Ziphi lezi zinto uNkulunkulu asenzela zona eGibhithe, asenzela zona olwandle olubomvu? Sibindi sokukholwa babe benaso. Isizukulwane sonke. Into ebuhlungu ukuthi lapha njengoba wahamba nomne wabo nodade wabo. Umne wabo kwaku-Aroni, dade wabo kuMiriam. Nakubo noma ethi ubuyela ngakubo, wafica ukuthi sebemphendukele. Khona izinto ey'thile asebeyibuzayo ngaye ukuthi wena onjengoba sizalwa nawe nje na, ungcwele ngani wedwa? Uyayiphakamisa, uNkulunkulu akashongo njalo. Zalwa mfazi munye, zalwa ndoda yinye. Babathe uyachaza baze bezwa, baba nolaka nje. Cha, siphakamise nathi, asizalwa yini indodanye nawe? Wena elakho igazi lehluke ngani leli? Lento yenzayo akusiye uNkulunkulu othe yenze, mphakamisile wena. uNkulunkulu uma eyizwa lento wathuthela kakhulu, yamthunula kakhulu,
wayesethi kuMose, phela eceleni ngiqhele eceleni kube njani na, wathi ngibabulale bonke laba bantu, isizukulwane esibi, abasolanga wena basola mina. Wathi ngizobabulala bonke, uzobabulala bonke bese kanjani Nkosi na? Uthi bese ngakha isizwe sisha ngawe, ngizosiveza kuwe. Wayesebakhalela uMose sethi, baba, izitha zakho zibabonile laba bantu, zizwile zonke izinto ozishiloyo ngabo namhla ukaPhilip, ukuthi khona indawo bayisa kuyo. Ma namhlanje nodumo lwakho ziluzwile, uma namhlanje ubabulala bonke laba bantu, zizojabula zithi uJehova wakhipha abantu eGibhithe wathi bayise endaweni ethile, wehlulekile, wayesekhetha ukubabulala ehlane. Mali ngangqoli igama lakhe. Wayesemlalela uThixo, bebayeka labantu, kodwa akaze ayeka olakeni lwakhe anyana. Wathi kodwa lezi sizukulwane salaba bantu abakhulume lento nekhulunywe phakathi kwabo, akukho ngisho yedwa uyofika lapho kuyiwa khona. Wathi sekuyoze kufike isizukulwane esizayo, laba bonke angizukunifikisa kulelozwe bengakafi bonke. Ngisafuna ukuthi ngibabulale bonke ngamunye ngamunye ngamunye. Akaxolanga akabuyanga olakeni lwakhe, wabayekela nje ngoba ebona ukuthi lokho kushiwo uMose ngempela ma ebabulala kanye kanye bonke izitha zizothini. Wayesethi-ke ngizobayeka kuze kukhule iy'ngane zabo, ngidenge baqothula ngamunye ngamunye ngamunye, sekuyongena izizukulwane zabo. uMiriam akamxolelanga, uMiriam akamxolelanga, wamshaya ngobulephele, ngoba lo Aaron wayengakhulumi, kwakhuluma yena lo ntombazane wakubo kaMose. Uyena umlomo wakhe wamshaya ngobulephele. Wagcina ngokufa, naye akafikanga lapho kuyiwa khona. Laba bantu babeyobekade befikile ezweni uNkulunkulu ayethabayo kulo, wabazungezisa indawana emfishane, iminyaka engamashumi 40, ngazi noma ngaphezulu yini, ngoba enzela qale kufela abantu ababekhona kukhulu kwale ndawo. Leso sizukulwane sonke siphele. Ngaphambi kokuthi bafike abantwana babo lapho iwa khona, wathi oyise nonina nabafowabo abayofika abesebekhulile lapho ngithe ngiyisa khona, sekuyofika iy'ngane zenu ney'ngane zey'ngane. Ngempela isikhathi abantu bakwa-Israyeli abafike ngaso lapho uNkulunkulu ayebathembise khona, kwakungasekho phakathi kwabantu ababekhuluma
ayivumele leyo nkulumo ngaleso sikhathi ngisho yedwa. Ngani na? Ngokungabi nasibindi sokukholwa. Ngokungabi nasibindi sokukholwa babe ngenaso isibindi sokukholwa. Babe ngamathembu uNkulunkulu, babe nengqondo yokuthi uNkulunkulu isikhathi esimnandi, isikhathi sokujabula, isikhathi sokuthi uma ufuna lokho okufuna uyakuthola ngaso leso sikhathi. Babe ngazi ukuthi uNkulunkulu ukhona la isikhathi senyembezi khona. Lapho ukhala khona zonke kaphela. Babe ngazi ukuthi uNkulunkulu ukhona lapho abayuhlane khona. Kana indawo ongahlangana naye ukuthi akakusize noma abantu bekhona bonke babukele bathi sizoke sibone ihlale indawo enjalo. Babe ngakwazi laba bantu. Nakini bakhona abantu abacabanga kanjalo ukuthi uNkulunkulu lo wasephakameni isikhathi sokumnandi sokujabula. Ma ufika eLatini uthi ngifuna umsebenzi uthole ngaso leso sikhathi. Ma ubika usizi lomuzi wakho usuke ngaso leso sikhathi. Abantu abacabangisa ube ingane abangakhulile ekumazini uShembe wayengathandi yena nokuba sibe khona esakhe isikhathi sokujabula. Wangasifuni. Olwakhe uhambo uma lwaselifika lapho elibona ngathi kukhona lapho lumjabulisa khona wayeyidumaza yena. Esuka ngapho emampondweni indaba yalokhu abanye abaya. Hamba nongubane beyoshumayela ukuqala ngapho. Khona bafike baxoshwa kuthiwa sukani la. Endleleni bengakafiki lapho bezoxoshwa khona. La madoda abo nto ngcono bekulungisele umaya benza inyama. Bathe sebeyiphekile wayithatha wayiphosa phansi enhlabathini. Wayihlikihla khona wayeseyidla. Hawu baba yini na? Wathi bantu abami uma nihamba indlela kaNkulunkulu ningayenzi bemnandi. Ningayenzi bemnandi. Ngiyadabuka ngoba abanye abantu bafikelwa ukuhlubuka ngenxa yokufika endaweni enjalo lapho kudliwa khona inyama enenhlabathi. Nangesinye isikhathi babethi bambhatata wahluba amakhasi wathela enhlabathini wabane umbhatata wayesewadla khona lapha enhlabathini. uNkulunkulu wasekuphakameni uyasinda. Ma nizwa isitabelelo sithi angilaza esamagwala ingcono kumele balimazi labaningi abayithandayo. Angilaza amagwala ayesaba athi ngcono kuwele. Bangesikho ngoba kulula. Bangasikho ngoba kumnandi.
Kwangasikho ngoba ayincikaziswa izinto ezilula, ayincikaziswa izinto ezikhulu. Lapha kulesi sikhathi engikhuluma ngaso sikaMusa, laba bantu babefikelwe idimoni lokungesabi abafanele bekwesabe, basaba okungafanele bekwesaba. Kwakufanele ngabe uNkulunkulu bamesabile kodwa baze bamesaba. Besaba indlala, besaba amatshe nameva, basaba amatshe nameva. Ningafani nalesi sizukulwane sakaMusa. Celani isibindi kholwa lokhu kwasekuphakameni. Hamba kuhambe ufike lapho kwesabisa khona. Kube isikhathi beniyoba naso le ncwadi niphinde nife. Isibonakaliso-ke sokwesabisa ohambo lwasekuphakameni. Kodwa lo oloba lencwadi angisho ukuthi ngizoyeka. Bona ngathi umuntu ozamayo ukunethemba uNkulunkulu ukuthi noma kunjalo angibuyele. Asibonge.